Samunana nginibingelele namukele le channel yaMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika ngicela ukuthi ungenzele iqiniso uqofa subscribe maqedwe bale video ushawo like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Nganza kwethu njengoba ke ngangikade ngishilo ngaphambilini ukuthi ke ubaba uMsholozi akavumelekile ukuthi ke angene enkantolo, akavumelekile ukuthi ke abe umengameli wana noma ngabe ke iliphi iqembu abe umengameli walapha eMzansi Afrika, akavumelekile sidalo noma ngathiwa ke usiyakhala ngenxa yokuthi ke unecala wagwetshwa izinyanga ke eziyishumi namele. Nganza kwethu ngokukhumbuza ukuthi ke lapha eMzansi Afrika kunomthetho ke uthi awuvumelekile ukwenza izinto ezithile uma ngabe ke unecala kanti ungakapheli futhi ke u5 years wagwetshwa. Kusho ukuthi ke uMsholozi kusamele ukuthi ekudlula u5 years agwetshwa bese ke kuyimacala lakhe kufana nokuthi ke alikho esezokwazi ke ukuthi ke aqhubeke enempilo yakhe njengoba ngangikade ngikuchazelile ekuqaleni. Kodwa ke umkhonto wesizwe kusekukhona ke insolo, angiphinde ngicizelele ukuthi sekukhona insolo evelayo ukuthi ke ngathi usekhona umuntu ongase angene ezinyaweni ezikaZuma ekubeni abe umengameli ke waleli qembu esikhaleni kuze ke kuvotwe nasemva kokhetho. Uma ngabe ke lo muntu esebeke umengameli waleli qembu, mangabe ke umkhonto wesizwe sokwenzeka uwina, uyokwazi ukuthi ke ufike enkantolo ushintshe lo mthetho uthi ke umuntu ngeke ukwazi ukuthi ebe umengameli ngenxa yamacala kanje. Mangabe sebe ushintshile ke lo mthetho, uZuma kuyobe sekwazi ukuthi ke abe umengameli. Lo baba ke uyeke lo mbona la emva kwami, igama lakhe ke uMogoeng. Uzongixolela ke ngegama ke lesuthu kuyaye kube likhuni lapha kimi ukuthi ke ngiphimise ke amanye amagama, kodwa nje igama lakhe ilolele engilibhale lapha emva kwami, uyena futhi lo ombona lapha emva kwami. Nganza kwethu asazi ukuthi ke iyozala Nkomoni mhla ka29 May 2024. Okwami nje ngizolokhu ngikwenzile, ngizolokhu ngikuletheleke ke ama-updates njalo. Ngicela ukuthi ke ungasali ngaphandle, kukhona ke ivideo ezayo njengamanje lapho khona ke sizokuvezela ukuthi ngokwethu iliphi iqembu elingase liwine ukhetho luka 2024. Ngiyabonga.